Baba abahlulekayo sacela ube udondolo lwami. Uma ngikhathala endleleni ngizimelele kuwe. Ube amanzi engizothola kona amandla Nkulunkulu ngiyazi ukuthi ngeke uhluleke ngoba wena Nkulunkulu awuhlulekanga. Mhlazane uthatha amanzi waphendula iwayini. Nkulunkulu sacela ungipha amandla ngingahluleki endleleni ngoba iyakhathaza. Uma uhamba ushesha ngathi ungahambise konwabo ukuze zonke izinto zakho zizoba nesineke. Ngifisa ungabezwa uma beqala behleka, ngikhumbule lana kusemhlabeni ngafika ngedwa futhi ngiyohamba ngedwa. Ngakho-ke uma bekhuluma ngiyafisa ukuthi ubezwe kodwa ungabalaleli, ngilandele impumelelo ngoba iyona ezongisiza. Ekhaya sikhulise ugogo obenenkani, obengavumi ukuhluleka ngisho izinto azenze ngenkani. Ngakho-ke thina singahlulwa yini ukusebenzisa yona inkani, ngoba iyona eyimbenge nesisekelo engasisiza, ngoba empilweni sekumele ube nenkani ukuze zonke izinto zakho zingalunga. Ngoba thina asifuni ukuzwa ngabanye abantu, kodwa sifuna ukuzwa ngathi, sifuna ukuzenzela sizivuleke amathuba emisebenzi esingaphila ngawo. Hey, thina isizukulwane silinde thina, pho kungani siphela amandla? Ngoba la ekhaya kubhekwe thina, usapho la ekhaya libheke thina, pho thina kungani sihluleka manje? Hey, ngitsheleni, ubani owayazi ukuthi uyoba mngaka? Ubani owayazi ukuthi uyokhula naye azibambele impilo ngokwakhe noma isinzima? Ngiyabona yikho nje ugogo hlezi ekhala mekulala.